Zishumi nanhlanu kuhlaba kusihla ngomsombuluko la kumzansi wethu channel 163 nabenkosi mangilibingelele nginamukele nanku kumhlahlo Wesimo Sezulu namhlanje kusihlwa njalo futhi kusasa sibheka isifundazwe sethu sokuqala sakhona lapha na Eastern Cape eMonti zobe iphumile inhlamvelanga amazinga okushisa ku13 no20 sisekhona Eastern Cape mbukelo lapha eGqeberha kusasa izobe iphumile nakhona inhlamvelanga amazinga okushisa zobe phakathi ka12 naye lapha na 19 kanti masibheka nje kusasa uthi limi kanjani lapha na eFree State Bloemfontein nakhona zobe lilihle ngempela izulu amazinga okushisa ku7 naye lapha na 19 obheke nje makho lapha kusasa ubheka khona ke kunomkhizo ozoyilindela amazinga okushisa ku9 naye lapha na 19 mbukelo okhona kusasa lapha eGauteng eJohannesburg nakhona kunemkhizo ozoyilindela amazinga okushisa phakathi kwakhe u10 naye lapha na u14 sisekhona eGauteng Faranageng nakhona ke kunemkhizo kusasa amazinga okushisa phakathi ka10 no19 hlabela phambili sibheka ukuthi nje lizobe kanjani izulu lapha kwaZulu Natal eThekwini izobe iphumile inhlamvelanga amazinga okushisa ku15 no20 obheke nje mbukelo okhona lapha eMgungundlovu kusasa nakhona izobe iphumile inhlamvelanga amazinga okushisa ku8 no22 kanti masibheka nje kusifundazwe sethu nengizithandayo sakho lapha eLimpopo Harabhola nakhona ngibukela unemkhizo amazinga okushisa ku14 no24 sisekhona lapha eLimpopo endaweni esikhona lapha kophulukwane kunemkhizo kusasa amazinga okushisa kuye lapha u11 no18 hlabela phambili sibheka kusifundazwe sethu nakhona futhi lapha eMpumalanga Mbombela kunemkhizo kusasa amazinga okushisa kuye lapha u12 naye lapha u18 sisekhona eMpumalanga Sekunda kunemkhizo futhi nakhona kusasa mbukela amazinga okushisa ku8 no15 masibheka nje kusifundazwe sethu sakhona lapha North West Mahikeng khona ke zosikaza ngamafu izulu amazinga okushisa ku9 no23 sisekhona North West endaweni lapha kuRustenburg khona ke udamba lushintshile ngani ngoba kunemkhizo amazinga okushisa phakathi ka11 no16 sibheka nje ukuthi izobe limi kanjani izulu kusasa lapha Northern Cape Kimberley izobe iphumile inhlamvelanga amazinga okushisa phakathi ka9 no20 sisekhona lapha Northern Cape Appington iphumile nakhona kusasa inhlamvelanga amazinga okushisa ku8 no25 imbuko lwami omuhle nengimthandayo olapha Western Cape Capital koGugulethu izobe sikaze ngamafu izulu amazinga okushisa ku14 no17 sayibamba sayibhala sithi ngci sibheka lapha koGeorge Springbok koSutherland izobe sikaze ngamafu amazinga okushisa ku12 no16 ayike mangisho ugcwala ukuthi bekulo umhlahlo wakho Wesimo Sezulu namhlanje kanjalo nakusasa mina ngithi kini nonke emakhaya kwasithela umusa.